Sikhuluma noSomizi, osozimali kanye nabakhi. 17 minutes before 9 Siboniso wakamtshali namhlanje kwezezakhiwo izinto kungadinga ukuthi ungawenza amaphutha mhlawumbe owawenza ubuyekeze kufana nokuthenga imoto kwesinye isikhathi uyamxolela first time buyer kodwa uyayufisa ukuthi ke afunde kodwa ke ngamanye ama mistakes ngamanye amaphutha kwabanye angaza wenze yena sisho kanjalo nangemizi ikakhulukazi ngoba isibophezelo sawo isikhathi esiningi suke kuyisikhathi eside kakhulu. Injalo nje le ndaba yabona nje usakhuluma lelo point enye into abalaleli ekumele bezama ukuyigwema lento esibiza ngokuthi usakhuluma isikhathi eside i-poor financing la umuntu othola ukuthi uthatha ibond ka 30 years yabona so lo muntu ukhumbula phela ukuthi la kwi property interest iedwa usuku nosuku mawuse uthatha ibond ka 30 years kusho ukuthini lokho Mtshali ngihlaze ngikuza ukusho kube ngathi ngiyakuzwa ngicela ukuchaza kusho ukuthini ukuthi interest inezezelwa usuku nosuku okusho ukuthi efana neya namhlanje eyakusasa izobe singaphezulu yabona asike sithi uno 20 years ibond yakho yeah first 12 years kwibond yakho masikhuluma iqiniso close to 90% imali nje osuku sakhokhela iinterest yona yeah then from year 13 kunyaka wes13 kuya phezulu so udila kakhulu necapital ke lapho akufani nalezi ezinye izikweletu la wazi khona ukuthi nayi capital nansi interest yeah la kwibond maqala inyanga kune interest engenayo angeke ngilinganise nje ngebond ka 750,000 la uthola ukuthi usuku nosuku ieda 192 rand. Okay sengiyakuzwa. Usuku nosuku 192 rand makuphela inyanga kuhlanganiswa lama 192 rand wonke. Okay. Yes. Bengihleze ngikuzwa kungazuthi uveza uhlangothi mhlawumbe oluthi iyakhula usuku nosuku kanti le yenyanga zonke kusuke kufakwe zonke izinsuku zenyanga. Insuku zenyanga kodwa ingena usuku nosuku ngiyakuzwa. Nokwenza ukuthi uyikhokhele yabo after 20 years suke sekufana nokuthi uthenga imizi emibili no half. You understand? Kangakanani ku 30 years? U30 years ngelinye iphuthaka abantu abalenzayo. Uthola ukuthi isikhathi sesilule kakhulu kanti kuvele nje u20 years uyamkhama umuntu. Kanti bephinde bekhumbuleke abalaleli ukuthi sakusakhuluma nanokuthi ukueda nje u100 rand ku bond yakho kuphula unyaka no 3 months. Yabona ku 20 years ku 20 years ngokueda nje 100 rand every month on top of ibond yakho kuphuka unyaka no 3 months ama calculations ebengiwenza namhlanje lawo yabo ukueda nje u200 rand kuphuka close to 3 years ucela usuyikhokhela u17 years so ungathi mawuyibona ukuthi amandla ayavuma noma mawuthola ibonus njengoba unyaka uye emaphethelweni ifake lapha kwibond yakho uzobona ukuthi izowenza omkhulu mehluko kanti futhi mawune excess bond uyakwazi ukuphinde leyo mali uyi-access noma uyi-withdraw futhi mawufuna ukuyisebenzisela ezinye izinto asiqhubeke ziningi mhlawumbe ezinye izinto kule list ezinto engabaleka ukuthi sizazi bese siya kule ndaba le yama emotions ungathenga iproperty because ngokwe uthatha ngamawala yabona ubuke nje ukuthi ngifuna iproperty ngoba ise morning side wena nje una attach kwi demographics ukuthi ngoba ise morning side othola ukuthi uyayithola iproperty e morning side kodwa uyitholi kule morning side le enhle uyithola kuleli side le morning side eliwayo uyayibona lonto so uyabona ukuthi isinqumo sakho asibukanga ukuthi le ineighborhood injani asibukanga ukuthi in 5 years awuthenganga esenode iyayibona le ndaba uthenge ngale kulena enye view ebuka lapha le kunika enye view ephazamisekile futhi nasemgaqweni kubuye kube nesiphithiphithi esiningi esingavumelekile so lezo zinto ufanele uzibheke uzazi ungathengi uphuthuma futhi ungathengi ngenxa yelukuluku noma lento esibiza ngokuthi phecelezi ama emotions lawo akuvala amehlo ungabusabona ukuthi ngabe indawo ngempela le engiyifunayo futhi ayihlali yini abantu ababhizinisi izinto emphakathini uthola ukuthi indawo izivande seyidakamizwa zonke lezo zinto fanele uzibheke futhi ukwazi ukuthi
uzilandelele. Kuyakwenzakaleni Mantshini kulabantu ozothola ukuthi khona ama neighborhood ngishise Cape Town awenani eliphezulu futhi akusondeli nomba mhlambe ngenxa yezimo ezithile zokubhikisha kuse sekukhona sekuqonqothiwe sekukhona ama tin house sekukhona imjondolo kukhona imkhukhu kwenzakalani lapho ngenani lazo lezo indawo phela mase kunjalo ke ivalue yaleyo neighborhood iyaqala yaphazamiseka uma ngathiwa nje uhulumeni ngoba nohulumeni unalo lelo lungelo endaweni ethila nginje eBhalithu uhulumeni uthatha indawo ethile noma uyayithenga noma uyeyakhe bese faka ama RDP yabona umphakathi uzodeleka lapho ngoba uzothi lama RDP azongena azophazamisa ivalue yemizi yethu ngoba akusiyona nje ukuthi imizi ukuthi ihlale lemizi investment and ifanele ezazeke zicaca izinto eziyiphazamisayo investment uma vele laba babhekisha bakwenza lokho ngoba basuke bazi ukuthi kuzoba isilonda esingakanani kube yiso ke futhi kuba yiso angeke ayikho into ekusuke isazokwenziwa ayikho into isazoyenziwa kufanele iqale kuyiswa necourt njengoba hlezi sibona kwesinye isikhathi ingafana nalesimo kwezinye indawo esike sibone zenzeke yize ngeke ngiyibalulo zokuthi ukuvela kwe-taxi rank kuyayehlisa ivalue yendawo ingakho mhlambe makwakhiwa inxanxathela yezitolo bazozama ngayo yonke indlela ukuthi ayiqhele ayingabibikho ayibe sendaweni yabona nje zonke lezo zima ziyaba nepolitikana eba nomthelela kwivalue yabona le TT rank mabe kuthiwa yabona for instance lapha emhlanga irank yayikhona asazi isivumelwane saba khona osesikhashane usho iphinqenye emhlanga lengasolwandle yes esasi temporary measure yabo mhlambe ngesasazi isivumelane kodwa sike sithi nje nansi neighborhood yethu akaze kube khona rank bese kuthiwa hayi so faka irank la ngenxa yokuthi irank indawo ephithizelayo lento esibiza ngenoise pollution nomsindo zonke lezi zinto ziyayi affective kodwa futhi ngeke iblue collar labor uyixoshe ngoba abantu abazosebenza kuzo lezi indawo Siboniso indaba kungabi naloko okuqonda ukuthi ithutha umphakathi ozoletha vele ukuthi le ndawo ayifunction akwenziwe njalo vele yabona nje uma uzobheka ngenza isibonelo nje esentini siphumile esihlokweni asiphumile sekusihloko seproperty mawubuka lapha esentini irank iphakathi lapha ya by iGautrain station yakhelwe kahle ngaphansi ayivelile futhi nangaphakathi nabathengisayo bakhelwe kamnandi siphume ema-officeini lapha siyothenga ukudla komama kube mnandi sihlale naseyitula kuhleleke kanjalo yonke indawo makwenziwa kanjalo abasebenzi endaweni zomntakabani bafinyelela kalule emarank ile onto esuke idingeka ekutheni ayenziwe phela ibe kulelo zinga nathi sifuna kubelwe kodwa irank ayihlezi ibe khona kuzo zonke indawo nami ngisho kanjalo yazwakala khona amanye amaphuzu sinembuzo mhlawumbe eqhamuka ku social network engafisa ukuthi sibuze yabona nje umbuzo oqhamuka kunokwazi mabi uthi kwenziwa njani uma sesine agreement nomuntu othengisayo bese yashintshe sethi hayi le mali incane usenze njani iagreement useyayikhansela you understand othengisayo athi awucishe ngayilimaza mina awuthi ngithi ukunezezela noma angisayidayisa inhlobo unokwazi ngifuna ukuthi azi ukuthi umuntu uma ethengisa unali ilungelo lokuyi withdraw iproperty yakhe ayikhiphe emarket uma iagreement ibingakayi kubameli beqala ukuyilodge usengakhona ukuthi enze njani ayi withdraw nawe futhi mawuthenga ngesikhathi nje iagreement of sale ingakadluleli kuma atheni usangakwazi ukwenza njani ukuyi withdraw noma ikhanselwe ngakwelento esibiza ukuthi suspensive clause ufaka ioffer ngenxa yokuthi uthemba ukuthi ibank lizo approve ibond yakho mali selingasayi approve ibank iyakhanselwa shuthi void iyayekelwa kanjalo kodwa yazi yafika kubameli bayiqala bayisebenza abameli mawusuyi withdraw indlu yakho noma uyikhiphe emarket ama fees kathinta ama atheni usuzokwazi ukuthi sokwenziwa yini buyer lo thengayo akuniki offer athi ngizoyithenga ngale bese kunikeza izinsuku mhlawumbe athi ezu5 dinga kuba isisayiniwe le agreement yale offer engikunika yona wena mdayisi wendlu makungenjalo iyaphela yonke lento kusuke kungekona ukuthi iqaphela mhlawumbe kusuke ukukhona ukubhekisisa okuzomela ukwenze lapho ngokujwayelekile kube izinsuku ezu30
uma kuukuthi wena uyathenga unawo 7 days wokushintsha nje ongeke uaffecte lutho kodwa uma usuyifakile ioffer usuyahamba usayofuna iapproval ebank noma usayohlanganisa ifinance mayengahlangani uba no 30 days obizwa ngesuspensive clause noma u60 days makuphela leso sikhathi iyadlula ke ioffer isiya kumuntu osuke olandelayo usuke efaka ioffer seyikuluzile kanjalo ngoba phela wena amandla awahlangananga ngesikhathi esibhekiwe akesiginya ngoba bakhokhelwa icommission ngeke ngimsebenzisa uagent ngizosebenzisa indlela yami ephuthumayo kuzokulimaza lokho ngoba kukhona imibandela neminye imithetho ongeke uyazi uthola ukuthi ukuhamba kwesikhathi siyakulimaza so ngaso ngesikhathi zami ukusebenza nabantu abagunyaziwe masikhuluma nje ngeproperty practitioner akuba ibhalisiwe une FFC valid ukuze makunamaphutha ukwazi ukureporta ka PPRA ukwazi futhi ukufinance ngoba FFC umele ufidelity fund certificate okuyimali esikhokha njalo ngonyaka eyenza ukuthi makhona amaphutha enziwe yithi ukwazi ukuyoclaima kuleso sikhwama wena kodwa mawungasebenzisa ama professionals angeke futhi ukwazi ukuthi uvikeleke kuleso sigaba bese okugcina umlaleli akayenzi inspection mawuyobuka umuzi before uthenge ubukisisa ukuthi awunama tracks awunalutho ngoba uvula amakhabethe uvula bompompi ubuka iroof yabo ukuthi ayinayo yini ilento le ama mapping makudekiwe uzama ukulunguza ngaphansi kwedeck kunjalo nje lapha phandle mhlawumbe kunomuhlwa buka neroof uma engaphandle elevated ubone ukuthi awukho yini la mhlambe ebhense khona ukukhombisa ukuthi hayi konke wrong mhlambe iplang iphukile lezo zinto nje ezimbali inspection ebalekile ukuthi umlaleli ayilandelele ukuze agwemela umaphutha kodwa sikuzokwenziwa inspection yenziwa eminye iminyango vele njenge inspection yawo umuhlwa nani nekagesi eyegas zonke lezo zinto yabo kodwa nje uzenzele wena balekile ukuthi nawe ukuthi uzenzele siyabonga kakhulu mfethu imniningwane yakho bese sivalelisa angiphinde ngisho ukuthi siya kuleli viki njengoba siphothula inyanga esibiza ngeNational Entrepreneurship Month ngikusukela ngomsombuluko sinenkonference ebizwa ukuthi Money Republic Conference ekhona enkabeni yethu ku163 Smith Street eThekwini iyaqhubeka nakusasa ngo6 ntambama kumahala nangolesine siyayiphothula njobe inyanga iphela lapha yana eThekwini Community Church ngaphandle yalokho this coming Saturday sobe sise Cape Town eFountains Hotel nakhona umphakathi wakhona sawumema mahala njengoba usilalele silethe imbizo ethuthukisa ngepreport ngaphandle yalokho balalele mabe nembuzo bengayiphosa lapha nje ku WhatsApp wami uthi 076 810 0953 Ngiyasinikeza kulezi engqungquthela nelezi inkomfa incazelo ye rand manipulation nokuthi yenzeke kanjani ilapho ke sinabisa khona yonke into nanokuthi umlaleli im affecta kanjani isikhuluma kodwa ngelinye ilanga lokho kwezomnotho ithuba malivela siyabonga kakhulu mfethu khona inombolo yocingo inombolo yocingo nje abalaleli bengangilandela nje ku 076 810 0953 mawudinga usizo nezaluleko zokuthenga umuzi zokudayisa umuzi zokwakha sokwazi ukupha zona izaluleko Siboniso Mtshali siyabonga kakhulu mfethu ngiyabonga